ingane. Bafika umuntu ka7 months usephethe ingane. Bafika umuntu ka8 months usephethe ingane. Ngoba into evikelo into ephethe enziwa uNkulunkulu akuliwa nayo. Into evela phezulu akwazi ukulwa nayo. Into eletha uNkulunkulu akwazi ukuxabana nayo. Ngoba lento ivele ekhaya ivele emazulwini. Into yasekhaya ngeke uyibambe. Lento ngoba nabayiphetha kuyona yabo. Nabayiphethe yasezulwini lento akuyona yalaba abayiphethe ngoba nabo abayiphethe bayiphathisiwe. Yasekhaya akekho namandla phekwayo. Ngisho uphahla ubishop phahla akanamandla. Ngisho nani bazalwana ninamandla. Ngoba akekho namandla phezulu. Ukho la mandori ngando simaha. Yakho namandla phekwayo. Athi ngizwe message yami sifuna ukulinga. Asivulela amaBhayibheli ethu. Luke 12 verse number 44. Abantu bamfundela uLuke chapter 19 verse number 11 12. Yes. Verse 11. Kepha nxa beninqabela emasinagogweni nakubabusi. Luke 12 Verse 1 verse 11 verse 44. Whom I that Christ should die for me, whom I that I may live only simply because He died for me. Who am I that I can live? Hallelujah. Luke verse 44. Impela ngithi kini iyakubeka phezu kwakho konke eninakho. Verse number 44. Impela ngithi kini iyakubeka phezu kwakho konke eninakho. Verse 44. Impela ngithi kini iyakubeka phezu kwakho konke eninakho. Cela uphethe isingisi mhlawumbe nami isingisi ngibekela kanye indlela kodwa le ndisayiyo kodwa ngiyibone ngizwe ngendlela. Luke 11 verse 44. How horrible it will be for Luke 12. Yeah, I'm 12. Yeah. I tell you the truth, He will put him in charge of all his possessions. He will put you in charge. This is what I want. He will put you in charge in all of his possessions. He will put you in charge. I guarantee this true. He will put that servant in charge of all his properties. He will put that servant.
master. Master. Yo, hallelujah, hallelujah. Ngala ukufundela kukhona lapho verse number chapter 19, Luke 19 verse number 3, verse number 4, 14, sorry, 11, 12, 13, 14. Luke 19 verse 11, 12, 13, 14. Verse 12. Verse 12. Galokho uPilate wayefuna ukukhulula, kepha abaJuda bamemeza bathi, uma ukhulula lona awusiye umhlobo kaKhesari osuka ezenza inkosi, umelene noKhesari. uLuka 19 verse number 12. Funda. Wathi-ke umuntu othile wohlanga olukhulu waya ezweni elikude eyozithathela umbuso akulo. Waya ezweni elikude eyozithathela ini? Umbuso kanjani? Ezweni elikude akulo. Yes. Waya ezweni elikude eyozithathela umbuso akulo. Wayesebiza izinceku zakhe eziyishumi, wazinika onina abayishumi, wathi kuzo, hebani ngabo izenkukhu. Kepha abantu bomuzi wakhe babemzonda, bathuma amanxusa emva kwakhe bethi, asithandi ukuba lo abuse phezu kwethu. Asithandi ukuba lo abuse. This is a parable. Yabona, this is a parable. Ngifuna silandele kahle base ongifundela besingesini uverse number. Okay, very kitchen verse 13. Luke number 19. Yes. Verse 13. Before he left, he called 10 of his servants and gave them 10 coins. He said to the servants, invest this money until I come back. Now, these are servants akhe abangaka awu10 wathi wabanikeza 10 coins mina abawu10. Ngalesikhathi ke futhi imali order imali ebizwa kanjani. Lethi iBhayibheli ke wabanikeza ama-coins awu10 wathi investani lama coins la wabanikeza ama-coins each and every servant ukuthi invest ngamama thatha ndokeni nabo enginikeza bona and multiply it until I come. Take what you have and multiply it until I come. Now lana ku chapter 22 ngifuna sibheke nje kancane kuyona lo chapter nje le ayinkosi ngibusise amen ku chapter 12 verse 44 ngifuna sibheke kancane kuwona bese ubamba khona uyeke lapho lo mina uNkulunkulu igave ama servants akhe and he wawina umbuso lento bazalwane uJesu ukhuluma ngeparable ukhuluma ngombuso abese ekhuluma ngeinceku akhuluma ukuthi kunama coins okunomina amadodana ringi wanikeza inceku wathi bambani la nginikeza bona abese ethi sebenzisani nabodana ringi ngize le mali ngize ngibuye so they must fanele bayisebenze le mali iphindaphindwe athi masefika ayifice ingalingani ngendlela ayishiye ngayo. Amen. Now bese kuba khona i-enemy ke now uyayibona i-enemy now i-enemy iyakhuluma ke lapha yana ngiyacela ungayivalela ke iBhayibheli mntanami ukhulume lapho uvulela lapha i-enemy ku chapter 19 usitha uthi laba bavukela laba bombuso noma laba abashiwe bavukela lenkosi loshila umaster mayishila uthembele abantu abawu10. Amen. Uma ibathembile labantu ubathembe ukuthi bazoba ilento umaster efanele beyona emhlabeni. Umaster is no longer on earth. Ubashile ubanikeza lama coins wayesethi ke go and multiply hambani nenze niwasebenze aphindaphinde. But into engicela ngenzele yona ukuthi
nisebenze ngize ngibuye. Akasho uzobuya lesasa, akazobuya ngomgqibelo, akasho inyanga nosuku, kodwa uthi uzobuya. Kodwa sicela nikuthathe njengemphekona, likusebenzise ngize ngenze njalo bazalwane, ngize ngibuye. uJesu ke uma ekhuluma ke lento bazalwane, it's a parable. Ngikhona bazalwane. Ukhuluma ukuthi labantu bazosala, and the neighbor of these people is the enemy of the same kingdom. So laba bantu basebenza babambele bangama caretakers. Labantu bazobamba umsebenzi womuntu ongekho uJesu igama lakho. Inkampani kaJesu kodwa iranywa abantu abakhonto uJesu ukuthi abarane nathi ikhampani. Labantu abarane ikhampani has been appointed by Jesus. Kodwa labantu abarane ikhampani uJesu bathembe ngento abanikeze yona. Uthase uthande uthembe into ayibeke kubona ukuthi they will be bazokwenza okungcono, bazokwenza their best, bazoba responsible to keep what uNkulunkulu akubeke kubona. Ngoba wonke umuntu uNkulunkulu ayibeke kuyena ufuna ayigcine kahle, ayisebenzise kahle uJesu azabuka. Wonke umuntu ebeke uNkulunkulu nento ebeke uNkulunkulu ufuna ayinjani bazalwane, ayisebenzise kahle, ayigcine kahle uJesu azabuka. Ngiyacela ke Lord, ungaphumi kuleli verse lakho chapter 12 verse 44. Ngicela sibuyele ku chapter 19. Ungifundele mntanami lapho again. Wathi ke umuntu othile wohlanga olukhulu waya ezweni elikude eyozithathela umbuso. Wayesebiza izinceku zakhe eziyishumi. Wazinika omina abayishumi. Wathi kuzokhwebani ngabo ngize ngibuye. Now, laba banomsebenzi wokukhweba uJesu azabuka. Funda ke down the line. Kepha abantu bomuzi wakhe babemzonda, bathuma amanxusa emva kwakhe bethi asithandi ukuba lo abuse phezu kwethu. Now, abantu bandabo bomuzi babemzonda. Abantu bomuzi wakhe babemjani? Babemzonda. People of his city, they were against Jesus. Kodwa uJesu akazange abe nankinga nokuthi abeke ama-servants akhe awu-10. Wabanikeza omina abawu-10. Wathi abawukhwebe uJesu azabuye. Washiya i-opposition spirit khona lapho. Washiya izitha khona lapho. Kodwa futhi wabathemba laba abawu-10 ukuthi nina sebenzani ngize ngibuye. Akabanga nankinga nalaba abangama benenkinga nombuso kaJesu. But asifuni le ndoda leyibuse. Kodwa laba they are busy extending God's kingdom while Jesus Christ is away from them. Banweba nombuso uJesu kaJesu izitha ngala ziyabaphikela ziyabafolodela. But this man will never rule over us. This man will never rule in this kingdom. But these people were appointed by God with stewardship and caretakers. Caretakers ukuthi lento iphathisiwe. There is another kingdom which is against my kingdom. But I trusted you. I trusted you. Now, uJesu, bazalwana nikhona. Wemntanami ngicela ngivale uJesu ukhuluma eParable. Amen. Ukuthi uyothatha umbuso, uyodla umbuso. Amen. Uma eyodla umbuso, uthi uJesu uthatha izinceku zakhe ezu-10. Uzinikeza omina abawu-10. Uthi webani ngize ngibuye. Webani ngize ngenze njani? Ngize ngibuye. Akasho ukuthi uzobuya nini. Kodwa webani ngize ngibuye. Ngamanye amazwi umuntu onikeza into kaJesu usemsebenzini uJesu azabuya.
Umuntu oningezinto kaJesu senkingeni usemsebenzini uJesu azabuya. Awukwazi ukuyekelela lento ebekwe kuwe ngoba lento ebekwe kuwe sebenza occupy it until Jesus abuye. Sinenselelo yokwenza lento uJesu ayishiye kuthina. Asikwazi ungayenzi ingcindezi ngomakhelwane bethu abahosathane nabathakathi. Asikwazi ungayikhozi ingcindezi ngomakhelwane bethu abangama-witchcraft abazinyanga nezangoma. Asikwazi ungayenzi inselelo yethu ngoba we need to give a challenge to our neighbors. We need to give a challenge to our neighbors. Wow, we occupy. Sizosebenza sabuye. Sizophusha lento sindiziwe asabuye. Oh, Shamandalikadosi Kadamahadakasa. We are causing a problem into our neighbors. We are causing a problem. We need to occupy. Kudinga siwebe uJesu azabuye. And you won't stop it. Angeke siyeke. The other king in the 70s kingdom, they were against God's power. They were against our master. Our master entrusted us. Oh, master, where to tell the thing? This master, whatever the master about him. But as much as this master has entrusted you, go to Athena city. Let this man rule over this kingdom. But this is something. The kingdom of the Lord shall be extended. Come on. Yeah, just sing it. This is Bible. I'm never played with my prophet. I'm never played with my family. I'm never played with my foolish. I'm never played with my teacher. I'm never played with my loose. Since last time I see the CP. Since last time I see the CP. Let the CP is our service. I can't take no more. I cannot wait to have a number. But on the CP was since I said it. Since I said it. Yeah, since I said it. Since I said it. This is my 70s. Let developers to see my 70s. Let us see person in the time. This is my 70s. This is my 70s. But we can't allow this to rule over us. But God entrusted these 10 men, these 10 prophets. What are they showing?
ake simo sakho uthi mawuphakama uthi bayede Nkosi uzukuthi ngathi ayayiyona uNkulunkulu wethembele. Yeah, uNkulunkulu wethembele. Lithi iBhayibheli bazalwane, this thing must be multiplied. Yes. No. They must work until he comes. Abasebenze aze abuye. Now you are in position of God's property. Yonke into ethi God wena in position yakho. Yeah. You do not need to apply for the job Jesus. because job is yours. You do not need to look for the money. Money is yours because uNkulunkulu has given you ukunikeze ukuthi you are in position of everything on earth. Okay, whatever property that belongs to God, it belongs to you. Wena uNkulunkulu ukunikeze yonke into engeyakhe ingeyakho. Wena ingeke wena ukhathazeke. Yingakho uma ufunda kahle iBhayibheli lithi funani iqala umbuso kaNkulunkulu. Konke kuyakwengezwa ngemuva. Ngamanye amazwi le lethi seek first the kingdom of God. Kusho ukuthi ngamanye amazwi embusweni kaNkulunkulu awusifuni izinto. Mawufuna uNkulunkulu letha izinto. Izinto zikhona kodwa zifuna umuntu okwilo-location relevant with God. We need to be located into the place where God's presence is. La kune-presence kaNkulunkulu khona. La kune-presence kaNkulunkulu, when you are located into the presence of God, the things that you are looking for zizofuna wena. Ngamanye amazwi akufanele thina sifune izinto. uNkulunkulu senze saba zinhlobo hayi imisina. Thina imsila must follow us. Izinto esifunayo imsila yakho le. Imali oyifuna umsila wakho lo. Indebe impumelelo umsila wakho lo. Wena uyihead wena move forward, your tail will follow you. Iyaphambili umsila uzokulandela. Nina nenziwe naba zinhlobo nezwanga naba imisila. Kodwa nina ngaphezulu kwababusi lithi iBhayibheli sibusisiwe singena sabusiswa siphuma. Ngamanye amazwi wena ubusisiwe ngale ngokuthi ukhathaze kumnikazi. Le nto ekwenza ube ne-stress ukuthi awusi-understand ukuthi ubani embusweni kaNkulunkulu. Likhona le nkosi ebesalayo? Likhona amakhono? Yabona uma ungazazi ukuthi ubani embusweni kaNkulunkulu uzoba ne-stress. Kanti kufanele ube stress free. Ube stress free. Umuntu okhoza uNkulunkulu uba stress free ngoba izinto zakho. Lithi iBhayibheli keep on working. Amen. Keep on occupying. Sebenza uJesu aze abuye. Unyaka lo ukuthi wonke umuntu obe God's kingdom abe semsebenzini wombuso kaNkulunkulu. If you are not ready to work for the Lord, be ready to be tormented by the kingdom of darkness. Ungakho ready ukusebenzela umbuso kaNkulunkulu, iba ready ukuthi uSathane uzokuhlukumeza, uzokhama, uzokuvala. Uma ungekho ready, be ready amadimoni are prepared ukuvula impilo yakho nomuzi wakho. But if you are ready to work for the kingdom of God, ngifuna mina wazi ukuthi mawuready noNkulunkulu ready to save your house, to save your kids, to save your family. Uzovikela yonke into ethintana ngoba wena uthinta uNkulunkulu, ukuthinta uNkulunkulu ukuthinta igama lakhe. Akakwazi uNkulunkulu umuntu othinta ngaphansi kwegama lakhe bese yena ngabe ngaphansi kwegama lakhe. Thina njengoba silana, njengoba ngizokhuluma namhlanje kunyangeni esuku lokuqala lwethu lesande yokuqala ka-2026 ngizokhuluma nawe. Ngizokutshela ukuthi namhlanje let us push in the kingdom of God. Ake sisebenzeni, let us work together. Ake senze uma uNkulunkulu efuna kwenzeka izinto zenzeke. Angabi khona ama hindrances in the kingdom of God. Angabi khona ama challenges to create in the kingdom of God. We are prepared to face our neighbors, amadimoni nemimoya ukuthi ilwe nani, but we are not prepared ukubona nina nishintsha nisezwa amadimoni ukuze nilwe nombuso kaNkulunkulu. Nina fanele nibe kanye nami, nibe into eyodwa, same language, same mind, ithinking ayifani, ingqondo ayifani, ukukhuluma kufani, fasibe into eyodwa. Asirede ukubona amasathane siselwa nathi, kodwa sikho ready ukubona sikwazana sodwa. Sikho ready.
Asikho ready ukubona sinyempuzana sodwa. We are not ready to see each other sinyempuzana sikhahlela sihlebana. Sodwa. But si ready ukubona our neighbor, ukubona umakhelwane wethu. Ukubona umakhelwane bethu bedinwa thina. Sinandaba nomakhelwane ongancamba nokadebelisa. Siyamazi umaster wethu. We know our master. Asinandaba nomakhelwane wethu lo onyanga, asinandaba naye. Asinandaba nomakhelwane wethu lo isangoma. Asinandaba nomakhelwane wethu lo isatanist. Asinandaba nomakhelwane wethu lo osebenzela umbuso kaSathane okuthiwa kadinga imoto akaditha amagasi, asinandaba naye. Thina sinenkinga kuphela uma owethu enkosini engavuka azoba isitha sohambo lwethu, ngoba thina sonke sithenjwe uNkulunkulu. uNkulunkulu ethembe wena nawe uthembe mina. uNkulunkulu akazukuthemba mina ngawe nengabothembanga ngawe. Ngamanye amazwi, let us work together. Lamadoda u10 kwathi bekhuluma umakhelwane abazakwabona lapha enkosini bethehwe indoda. Siyanibona bafowethu. Kodwa asikho ready ukwamukela lo master wethu. Lo master wena asikho ready ukuthi asisibusa. Lo master wena asifuna asiphathe. Asibuse. Usho omakhelwa. Obanda komakhelwa. Bona bakhona nabo kulesithe sikuyona. Singatheka nabo la. Sidla nabo la. Sithenga nabo kaShoprite. Sithenga nabo kaPick n Pay. Sithenga nabo kaBank. Kodwa laba bathi, we are not allowing you, master, to rule over our lives. Amen. There is a person who nemimoya right now that are operating in your yard, in your family. No moya is against our master. No moya is against our God. No moya uthi do not allow your God to rule over us. Yabona, when we are praying, those 21 days must stand us. Sizobe creating problem kulabo moya laba. Because bazotoya. Uzobafika bemla bezothi nisifunani umthethweni nisifuna bakwatotoya madimoni endawana semagadara athi weJesu sifunani. Jesu sifunani. Elwa madimoni usifuna. Sinomsebenzi imuni uJesu. Senzeni wena Jesu. Uzusihlukumeze kangaka. Sizothi la madimoni ahlunze uJesu nathi sesikhona. Singabazalwane baseChaswete will be Dutch East. Endaweni yaseChaswete sizothi mlasi sizothi Chaswete sizothi nina madimoni akule ndawo sizonihlukumeza. Nisazohlukumezeka ngoba our master will rule. Umaster wethu uzobusa yonke indawo sinyathela yona. La khona wena khona umaster wakho. Na unyathela eUnit 5 unyathela no master. Ma unyathela kule project lenkampani osebenza kuyona unyathela no master. Na unyathela la unyathela khona unyathela no master. Akho dimo lalwa nawo uhamba nale nkosi. Akho moya walwa nawo uhamba nale nkosi. Akho ma-devil worshipper. Akho mahindu, akho mandiya angalwa nawe uhamba nale nkosi. Mayifikile iyabusa, mayinyathele iyabusa. Lithi iBhayibheli umhlaba sewunyathelile uyoba ngowethu. Siyakudla sizonyathela iChaswete. Sithi iChaswete ngowethu. Sithi Wilberdash ngowethu. Sithi Mlazi ngowethu. Sithi iDurban ngoba lonke lenkosi esamba. Sabanenye ngadlanga. Sabanenye into ethi masenyathele izinqulu idozi. There is no peace. There is no peace in the kingdom of heaven. Sizo creative. Abana njela. Ananda balelo bangayithola ku Facebook. Khuluma ngekuKristu uqinile enkosini. Inamandla futhi. Akunandaba. This year unyaka explode. Unyaka we-manifestation. Amandla kaNkulunkulu. Unyaka wokukhanya. Unyaka okunwebeka kwebandla. Unyaka okunwebeka kombuso kaNkulunkulu. Unyaka endinga lonyaka. Siyawukala ibaredi baprepare. Siyawukala lonyaka sinyaka sisikhonkwana. Unyaka lo okudla okudliwa amadimoni wethu. Unyaka lo okubamba izinto zethu ebeyitshontsha uSathane. Unyaka lo ukuthi sinqobe
sihambe sibuse, sizobusa iDurban, sizobusa iTransnet, sibusa uMashu, sibusa uMlazi, sibusa uMakhunda, sizobusa wonke ama-section aseMlazi, sizobusa wonke ama-section aseTransnet, sizobusa wonke ama-section aseTransnet. Sithi Dennis, get ready, we are coming. Sizothi Savannah Park, we are coming. Sizothi Village, we are coming. Sizothi Mali, siyahamba. Lento iyanwetshwa manje lento siyayikhambisa, lento siyayinweba, lento siyifaka la ingekho khona, lento siyifaka la kade ibaleke khona, lento iyanwetshwa. Siyayinweba lento. Siyayikhangisa. Siyayinweba bazalwane. Siyayinweba. Ungasifuni bashele ikhompana sizinweba kube khona abayicebulayo abasondeza eduzayo. Bazalwane bekelela manje ningasondezi ley'khonkwane, siyazinweba siyoshayelela la singazikho. Mabebuza ubani lapha sithanda uyochecka ikhonkwane imephu yethu ekhuluma ngey'ndawo uNkulunkulu asiphezulu ingane yazo le. La ngikhona nginikezwe le ndawo uNkulunkulu. Ngamanye amazwi lento siyinikeziwe ayisetshenziswe. Musa ukuthithiza unyaka uqala bese ufuna ukuvuka unyaka sewuphela. Nyakaza manje. Nyakaza nini? Abona nyakaza nini? Ngalali manje. Qala manje ukwenze njani? Ngalali. Funa ungalali mina uvuke. Ngoba kufanele sihambe nawo. Siyobhekana nezimo. Siyobhekana nomhlaba. I am prepared to move from place to place for this kingdom. I am prepared to move from province to province for this kingdom. I am prepared to move from area to area around in Durban for this kingdom. Are you ready? Are you ready to see the grace of the Lord? Are you ready to see the hand of the Lord? Are you ready to see the grace, the favor of the Lord? I am prepared. This year, I am over to say, I'm done. Generally, you must have some devils ungole ngiyayeka ngoba ingane zesikole lezi bengiyithatha this year ngisayithatha this year ngiyitende to tende revival after revival yovusa iflex star ngiya ehlwashwazi ngiyonyaka sisihlwashwazi ngiyayibuyisela endaweni yayo this year. Yabona ngibonile mina ufanele ngiyoshumayela kwa television. Athi ngiyoshumayela ka television kashawe isikhathi seyingane. I remember ngaxabana nabazali bengane into ongayazi. Ngibhizi ngiyashumayela ka television sekuyixesha leyingane. Kanti manje sekuyixesha lami ke manje. Aselo nalengane sekuyelami. Yabo manje ngiredi manje ngifuna ukufela epulpit ngifuna ukufela kubani ngifuna ukufa ngifese emphakathi kwabo ngibakhulelela ngibaqhaqela izibopho zamadimoni apha imvuselelo lapho radi sizayihlela angeke manje kusamilwa ngeke sibe izinto soyihumba siyasihumba manje sihumba siyahamba siyaphambili angeke sisala siyaqala igiya ngoJanuwari siyamuva from place to place. This year unyaka lo munyaka abona
weekend iFlagstaff. Nginengane zobaba uZulu mama. Zobaba uNcindela. Namba uNcindela khona. Kanti ingane ayibuyile esikoleni. Ebashibizi usuke sitenge iFlagstaff. Ngitshela ngiyosuka nini eFlagstaff ngiyolanda ingane kaNcindela esikoleni. Ngitshela phela wena mawubuhla ngiyofusuka nini lapha. Ngoba ngisuka eFlagstaff fanele ke ngishonke ngiyashumela ebusuku. Ilala kwami. Ngiyashumela ebusuku. Ilala kwami. Mangilala kwami kufanele ngiqede umsebenzi ngo-2 ngo-2. Mangisuka ngo-3 fanele ngigeze ngathi ngigeze ngihlambe. Ngiye eFlagstaff. So therefore, fanele ngiconcentrate as a stewardship. As a person uNkulunkulu amnikeze itask umsebenzi. I need to do my work as it is as I uNkulunkulu ndabizela fangenze lento uNkulunkulu athanda ngiyenze emhlabeni angiyenze left and right. Manje isitende kwamashu liyama. Silindelane somisa amatende seyizungeza yonke area to area. Anginandaba noma ngibona ukuthi kodwa siyayizungeza ilindelane. Unyaka lo wokusebenza unyaka uyiphatha unyaka uyimaqhaza unyaka uyimaqhaza khathele phela manje. I am tired. I'm tired. Awona manje ukusondisa uhlenda abazana usonke ngingina seniqundana nodwa seniqedana nodwa kanti manje ibhizi nisebenza nibhizi aninasikhathi sokubuka nipho lesiphongo sakho asipholishiwe. Abazalwane bangabehleli bodwa baxabana kakhulu. Into edalaza baxabane njalo endaweni bahleli bavukana bodwa. Bavukana bodwa. Labona bangasabukani kodwa bonke bebhizi. Wonke umuntu une-stress sokuthi kade sikhale ngisebenzisayo sefuna ukwamthunda ngesiloyo. Uzoyilola nini nento yakho kusebenza? Uluke kumele ukubume umuntu. Ngokubuka umuntu nje isikhala sakho siyaphupha. Siyaphatha. Uyibona imoto maseyibhanjile seyiphuma umoya. Mayihamba ihambela le design. Unjalo umuntu onesikhala sinasebenzi. Uthi ayishuda lento yakhe ayiboda ayisangisebenzeni. Into yakho uma ingakusebenzeli check out yenziwa yini. Ibhizi iyadingeka manje. Ngoba mawungekho busy uzoba busy ngamagama ethu. Mawungekho busy uzoba busy ngamagama abantu. Ibhizi iyadingeka manje. Sikhathele ibhizi. Ngoba umhlaba umuntu osemsebenzini. Ngoba umhlaba umuntu obhizi onyakazisa umhlaba. Ngifuna nina nibe busy. After prayer iban busy. Ama-conference iban busy. Imvuselelo iban busy. Ama-outreach iban busy. Asibe busy until the end of the year. Sifuna siqede unyaka. Lendlu ibila. Siqede unyaka. Siqede unyaka. Nina nekwenye level kamoya hayi neliyo. Abaprofeti bavuswe la. Inhlanya zomthandazo ivuswe la. Abantu abazoba inhlanya. Abazoba inhlanya. Sifuna ukwakha inhlanya. Crazy. Abantu abanokugula ngengqondo, abanomdikhe. Abathandaza umdikhe. Yazi umdikhe. Anebo la. Niyangizwa na? Yanzada. Simenge yawusi. Next week, kaya ukulandela abantu abaningi uthi ulandela makhelwane bakho. Kuna laba abambile baselidini. Babethi bayabuya. Bayesondela basenandawo. Nibhayeke ningimemela abantu Sunday next week nezo ngithi. Bosi abantu lezo. Ngifuna nilanda abantu bameme in such a way that laba abazobe befika bese sithatha labantu esibabemile abafikile sibasebenzise to welcome the new faces. Laba bangekho lezo ngifuna abamkele laba esobalana
laba balandwa yithini yabo ufuna sibamukele bamukele kuzokuba ingane mina engajwayele ukuba isanamukela abazali besiyababili sithi akona siso ngale kanti ibizo lothando wena siso ngale wena ugqoke imali avela awina ake yebo sisoza seqala phela Naniza yethi ungifuna athi wena imemeze wena mama ongale esho bona laba abajwayele laba abazi lapho eqothuko ibabezi ozani ngaphambili sanamukela manje uNkulunkulu fanele enze ihlabekisa manje mina alifuni ihlabekisa kaNkulunkulu ngifuna mina uNkulunkulu enze ihlabe. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Siphakamise izandla zethu. Holy Spirit. Siyabonga manje. Engiyosaba umkhulu kwa 21 days esoba nawo. Kulo mkhulu wa 21 days ngibabaha. Ngizizwa kunezibakhona. Yabona ukubona nginyakaza kanje izibakhona ziphe kwami ngiyasha. Ngiyayisaba i-revival esewenze level 4 eTennis Court. Ngiyayisaba i-revival esewenze eKhayelitsha. Ngiyayisaba i-revival esewenza eMathini. Ngiyayisaba i-revival esewenza kwaJMLAS. Ngiyayisaba i-revival ezoba khona ara. Kukhona izinto ezizokwenzeka. Bala ngamehlo phamamisisa. Bengizosho lomhlabelo lo manjani wazi uthi ngijulise Nkosi othandweni lwakho yandisa kimi Nkosi ukuhlakani phawa othandweni lwakho yandisa kimi Nkosi ukuhlakani phamisa izandla zethu. Thank you, Holy Spirit. Ufuna siyenkulunkulu ngomthandazo. Ngicela siyobamba impondo ze-altar, impondo ze-altari. Wonke umuntu akabamba uphondo lwe-altari. Bamba uphondo lwe-altar. Sondela kwi-altari ubamba uphondo. Ngicela sonke sisondele uNkulunkulu ngomthandazo. Ngicela sonke sivume uNkulunkulu ngomthandazo. Ngicela sikholwe ukuthi iNkosi iyasebenza ngomthandazo. Ngicela sikholwe ukuthi izinto engenzeki zenzeke emthandazweni. Ngicela sonke sivule imilomo yethu and pray. Wonke umuntu onakathandaza uNkulunkulu umphotazo wezekhaya lakho. Isizwe uNkulunkulu uzoqaqa izinto eziphuphayo lakho, uzoqaqa umuzi wakho oboshiwe. Uzoqaqa izinto ezibopha umuzi wakho. Uzoqaqa izinto ezibopha ikhaya, uzoqaqa izinto ezibopha ingane zakho. Inkosi izoqaqa izinto ezibophe impumelelo yomndeni, impumelelo yasekhaya. Yonke into elwa nomndeni wakho uNkulunkulu uyayiqaqa ngegama likaJesu. Yonke into elwa impumelelo yakho uJehova uyayiqaqa ngegama likaJesu. Yonke into uSathana ayimise phambi kwakho namhlanje uJehova uyayibhodloza. Thandazani, ngena wonke umuntu abiza igama likaJesu. La ukhona thandaza, pray in the name of Jesus.